Sanibonani ngiyabingelela ubaba uMnguni sehlula amanye amaduna uthandwa abantu bafowethu ngiyamemezela mhla ka1 mhla ka2 ngizobe ngise-Tasbeck Park esigodlweni sami esikhona ngizobe ngizoletha i-special engisenzela abantu ukuthi besondele abantu mhla ka1 and 2 e-Tasbeck Park e-station 12 la ngizobe ngikhona ngizolethela abantu i-special 500 rand khona i-special salapho mhla ka 1000 rand special salapho 1.5 ngiyagcina wonke umuntu udinga ukwenza 1.5 uzothola ukugcaba athole ukusetshenzwa ngokwendlela efanele laba baka 1000 rand nabo banezinga labo 500 akekho umuntu ongenalo izinga azosekeza ngalo bese konke laba bazothatha isigubhu lesenhlanhla iwashi lenhlanhla unodolo umgexo kuzobe kuthwala ngo-5000 rand abazokwenzelwa lokho please bayabhalisa nathi namba ngezansi abazobhalisa kuyona ukuthi ngizosetshenzwa ngesigubhu so ke uze sesikwazi ngoba asikwazi ukunika isigubhu singakukhandelanga phela kufanele sikhande egameni lakho bese uyenziwa asithathwa ke mahala uqala usetshenzwe kuqala ugezwe nje konke bese uyasithatha hayi uzomane usithathe isigubhu kubonakala ukuthi uyabhosena wenziwa njani cha kwenziwa njalo bese ngomhla 3 and 4 3 4 5 ngizobe ngise-Midlands endaweni yami nalapho futhi ngithi uma uzosetshenzwa ngokwesigubhu bhalisa nazi inamba phansi 10 and 11 ngizobe ngisenanda eMawode Secondary School lapho ngizobe sengivala khona ngiyacela ukuthi i-special siyaqala 1 sidela mhla ka-11 please wonke umuntu osidingayo wonke umuntu othi ufuna usizakala angalenzi iphutha asondele nathi namba uyabhukha nathi namba uyabhalisa uNkulunkulu abe nani anigcina nilondoloze ningaphuthelwa okungenzeki kubantu lapha kuMnguni kuyenzeka amen.